Yo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. But some demand, Mabuyu, Bambolunyu, Shasi, Pujamanza, Bafugazane, Bepodlu Chwala. Welcome to Home Affairs. This is Angisaku Funi. It's whereby I give people 50 rand and they take a famba to Brie. Thank you so much, guys. It's always Brie Sexy Rank. People have been asking me why I've been saying Abanda Bakibele Brie. It's the biggest taxi rank we have here in Johannesburg, and it supplies transport to almost all the gases around Johannesburg. So that's why a lot of people in Bakibeze bring a 50 rand because in gas, but we are not on that. Sizolungisa ama relationships bafethu, sizolungisa imjolo yabantu, sizolungisa impilo zabantu, sizosiza abantu ukuthi kunciphe lento yo GBV, kunciphe lento yokungabambisani kahle othandweni. Ngcono kuvele kuhlukwane on a national TV public lana kwi channel ka King Ginger kuyiyona enkulukazi emhlabeni wonke jikelele. Ngiyanithanda Mzansi, and thank you so much for making me number 1 la eMzansi bafethu. Ngiyini nje nginje ingenxa yenu bafethu, ngiyabonga kakhulu. Right now ithi ngizwe ukuthi my sister uthini uyangikhalela uthi indoda yakhe ngathi nomrivet ufuna siyenze umrivet, take me to it. King Ginger, Cream de la Cream, Ntwana se King Indlovu bafethu indaba zasemakhaya. This is Home Affairs. Whenever you have problems, imini umuntu ekumele umbize ukuze uhlukane nomuntu wakho. Hayi ize ngenye this year uma isister ukhathele awuthi ngimsondeza azositshela ukuthi kwenzakalani. Ntakama ngicela uze ngapi. Njani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila. Ubani igama sisi? Asanda. Asanda. Asanda usibhalelile sayi receive indaba yakho. Umjolo kwenzani? Kwenzakalani? Uyanginyisa. Pandemic. Uyanginyisa shame. Usibuyisela ku 2020 banibani? Unginyisa njenge COVID. Ukunyisa njenge COVID. Take us through ubani lo obuthandana naye and relationship yenu iqale kanjani? Okay, uPhumlani. So uPhumlani wangithola ngisebenza emaboneni. Sure. Ngiwait. Damn. Hamba nabangani bakhe ngabaseva, and then they gave me a big tip. Nice. Sa exchange ama number, sazwana ke. Sazwana. Hambeni kwesikhathi waphelela umsebenzi. Okay. Maphelela umsebenzi fine, ngisibe saphuma imali yasemsebenzini. Libe siqhubeka ngayo ke. Wanyekisa umsebenzi. Wathi ngiyamhlaza abangani bakhe. Uzongenzela yonke into. Fine ke bekangenzela. So suddenly maphelela umsebenzi washintsha. Yo, fam, I've been trading lately just to learn some basics, and I actually find something useful. There's a Telegram channel. It's called Trading Setup, Free Signals. The guy shares free signals, strategies, and he even does live sessions. He trades live on Pocket Broker, so you can follow along in real time. It makes learning much easier. Join the Telegram channel. It is free, active, and it might help you level up. Click the link on the description. Go to his Telegram channel. Waba nama issues akusa-communicate naye, ngisho kuthiwa ngifonela umuntu ifoni yami mayiringa ubani loyo, imessage ubani loyo nje yonke into, and unama issues ngendlela ukuthi uze uyangishaya nokungishaya. So yonke lento iqale nini sengisho ukuthi mhlawumbe sekwesikhathi esingakanani isiyenzeka le yama issues? Since aphelele umsebenzi because bengingamazi nani ukuthi umuntu one-anger the way bekaswidi ngakhona, and umuntu ongakwazi ukukhuluma, so anger yakho uyivusa ngapha. So mawukhuluma naye umtshela ukuthi i-anger ingavuki ngapha but asikhulume, uthini? Uthi ngiyajola. Once ngiqala ukukhuluma ngalezo zinto ngiyajola, mangike ngakhuluma nomuntu ngisho estradeni waqhamuka ngiyamjolela. Ngimuntu nje ojolayo nje. So yini ufuna uhlala uhlele endlini uyivalele? Shithi kumele ngibe yileyo nto leyo nje, ngibe umuntu ohlaze esandleni, ngiyaphuma ngiphethe uplastic ngihamba ngigijima ngenhlanhlatha, ngisho kuthiwa bengibholithile nje sekuyinkinga sengivele emotweni yendoda. Ya unenkinga ukwazama kodwa ukumzamisa umsebenzi.
Yebo, nobhuti wakho kwazama. Bazama uyaphika uchoose ufuna ukuthi angazi athola umsebenzi ofana nalo yabe kawusebenza before. Umuntu okhethayo and right now isimo simvumela ukuthi akhethe. So lokho yikho kwenzeka kwaphela lo nkuthando. Liphelile kunzima ukuabuse kunzima kuhlungu ukuabuse. Ngapha nami sengutholile umsebenzi kwezinye indawo akafuni ngixhumane nabantu. Akukho la ngizothola khona umsebenzi ngingaxhumani nomunye umuntu. Akukho. So asamfuni. So yini into ofuna ukumtshela yona mefika la? Ngifuna ukumtshela ukuthi ngicela ukuthi ebhekele nami ngibhekele ngikhathele iabuse yakhe nje ngimove on futhi honestly nje. Because lo muntu ukabuse kabili emotionally na physically. Yeah. So nasi usumtholile mhlawumbe umunye umuntu ukuze ukwazi phela ukuthi mhlawumbe ukwazi ukuxoxisana naye sometimes ukwazi ukuxoxa inkinga oba nazo because it always help ukuthi ke at least noma ukule relationship noma usuwazi ukuthi uyaphuma but kube khona la uphumela khona because ukwazi ukukhipha khona ukuthi hey ngisenkingeni emfethu wangilalela khamba kanjani. Ukhona ngiya-invade somewhere. Yeah. Ngiya-invade somewhere. If benga-invade somewhere, maybe ngabe sengize nga-community ne-suicide. Yeah. You understand? Yeah. Because ma uhlala empilweni ekanje, udila nalezi zinto mina lezi engidila nazo, akukho lula ukuthi usurvive. Ngilana ngizokusiza ngiyivoice yakho ngiyivoice yabo bonke abantu abahlukumezekile kuma relationships. The reason ngavula le show ekuthiwa angisakufuni ingoba bengifuna ukusetha labo bantu free abakuma relationships because most of people bahlala kuma relationships bagcine befela kuwo. So ngila and ngicela nje ukuthi ube free ukwazi ukumtshela konke ongakuthandi ukhululeke ubhodle nje and ngeke akwenze lutho and enye into emnandi kusukela namhlanje ngeke sakusondela. The whole South Africa now will know ukuthi nihlukene kuphelile. So nginama options awu2 welcome awusondela. Nginama options awu2 enginawo for wena. Lama options akhiwe welcome. Uyena owathi mawukuthi umuntu uyabayahlukana okungcono Mtimani yena imali izophuma kuye ephaketheni. So lo umjida wakho mawukuthi njengoba uzomlahla la. It's either njoba sinilande ngebhasi nobabili sizonibuyisela nobabili or yena simnika u50 ayogibela itaxi free abuyele lokishini noma wena ubuyele naye ngebhasi ukhetha kuphi. Yo uzongilandela. Akulandele ngo50 ne? Ngeke uzongilandela. Lungisa imali. Ngikhiphe ebhasini lasekhaya angikaphinda ngene kulo. Danko. Ngiyakuzwa sesiwami ngiyakuzwa. Ngifuna nje ukuthi ukhululeke khiphe konke umtshele straight cause masingayikhulumi lento manje uzolokho ekulandela ethi wena usawumuntu wami cabanga ukuthi ngiproperty yakhe and awuyona ngisiyona property yakhe khona kukhiphile mhlawumbe okuncane kimi kuphi ukugcina nje ngokuthi ngizovela ngabe wavela kubona wayithanda angazi ngicabanga ukuthi aseplanile khona kodwa ukuba uphelanga umsebenzi nangendlela nje izinto zazingakhona kwakumnandi nje shuthe mfethu umsebenzi mawusuphela la sevelile songapha ukuthi usuzale usuba yipermanent kushuthi kubane kuthiwe besevelile ekhaya ebezongixova nje esingazi ukuthi vele ngiyiproperty yakhe ke lapho ngumngakhe yona interview le yaphansi kwezihlahla awuthami khamba kanjani mfowethu siyaphila no kahle hle soxoxa ngempilo sixoxa ngempilo uma isisi uyachaza naye ukuthi hayi izinto ziyaxoveka emsebenzini naseyindaweni eziningi uma kancane sixoxa ngempilo la emakamereni no phela interview angithi ubani igama mfowethu Phumlani so Phumlani manje sisichazela the way emthandana kamnandi ngakhona another way umphethe kahle ngakhona wena ungathi yini oyithandayo ngaye hayi nje ngithanda ukuthi nje uyangiphekela uyangihlonipha nje ngithanda lokho nje so ifuture uyayibona wena nayo hayi intombi yami nje niphathene kahle nje awu ngoba ngisho nje intombi yami nje siyathandana ngobona naye ngomphelezele la ku interview yakhe naye la ngiyamsupporta kuyo yonke into ayenzayo so leyo kumyekisa umsebenzi njengoba bese ngasasebenzi nakhona bekuswa kumsupport or ubuwenzela ukumsupporta kahle wedwa bafo iyona into engitshela ngesupport le yangithi ukuthi angeke ngibe right mina lesikhathi ngumyekisa umsebenzi bengisebenza kahle bengi-right so angeke yena abangihlaze eklina amatafula lapha sithi siphumele nabangani bami bethi na intombi yakho lapha iklina amatafula beyibonga ngo-20 rand kunjani ke manje njengoba ungasasebenzi
phela kwesikhashana lokhu bafo ngithi akhona ama taxi so yeah nginokubamba ikhumbi lapho nalapho ama-cent akhona ngiyawathola uzophiwa uphe mina Okay. Cela ukumdedela my sister ayikhulumele. Khona afuna ukukutshela yona. afuna ukungitshela yona masize ku-interview ka my sister Iyona. Cela ukhulume sisi. Phumlani. Sure. Ngifuna ukukutshela ukuthi mina ngeke ngisakwazi ukuqhubeka nawe. Kahle into esibeka la mina nawe yiyo nje leyo. Into engenze ukuthi ngithi ungikhaphe ngiku-interview ukuthi bengifuna ukuthi ube sober. Ungazongitshela kabi Sandeza. Wazi lo. Ujwayeli kade? Ungazongitshela kabi Sandeza. Uzofika la uzongitshela ukuthi kuphelile la. Yeah. Inkinga kuyafana usuthandana wena. Ihlanganisayo yini wena? Angithi wena awuthami akukhulumeki nawe akakwazi ukukhuluma nawe endlini. So manje uthembe bani la? Uthembe wena? Ngithembele nami ngithembe i-community. Yazi mina bengakuthinti dog. Dog. Ephumlani. Ubona lesi Ephumlani. Ngizokuhlafuna mina. Ephumlani. Uyazi ukuthi mina bengakakuthinti. Ufika nje akakakhulumeki nanokukhulumeka nawe. Awukakatshela nanokuthi kwenzakalani. Ukuthi uzongibiza la emakamereni uzongitshela. Ngoba ngikwazi ukutshela lutho angithi. Na last week ngikutshela uza ngale nkulumo yakho ngakutshela ukuthi amasimo. Kungcono ngoba bese ngithe ukuhighlighta kancane ngithi yabo. Bese ngithe ukuhighlight should ready for le nkulumo. Angeke ngikwazi ukuqhubeka nawe angisakuthandi. Ngikhathele abuse yakho. Sengimove on. Yizo lezi zinto ebengifuna ukukhuluma. Entsha engangishayi elalelayo. Ungenaphi wena? Uyangena cause uyena ozonginceda. Uyozongisiza. Wena athi ufuna mina wena. Usho ukuthi uyena lo mjide epholo. Lo mjide epholo. Awuthami. Yini? Bayalifuna ipholo na? Hamba uthenga. Awuthami awume Phumlani. Look. Uyena up. Uyena mjide epholo lo. Relax. Bafayima kancane. Ngengene ba. Relax umoya. Calm down. Relax. Awuthami asanda asakufunela yona leyo. Bona into ozenzayo. Shaya ntombazane. Shaya welcome khona ezokubonisa. Ujwayele kabi. Shaya kumshaya ngifuna ukumshaya. Phoma nje usondelelana. Ujwayele kabi angikusabi mina. Ngisekusaba usendlini. Yabo ngitshela sekuhlonipha. Manje angikusabi. Manje ngakushange ukuchamele mina. Yeah. Shaze gibele phakathi kwakho ngichamele. Akathembe umuntu. Uyijinja Jinja lomlo. Bayahlanyisa shem. Izinto zenzendlini lezi. Izinto zenzendlini. Shaya. Yeah. Bafo. Intombi yami le ngifuna ukukhuluma. Intombi yabani. Uqeda ukuthi nginuka ipholo manje wena isengiyintombi yakho. Bawusho la. Unuka ipholo elibovu. Elibovu liwamnandi ne uthenge nawe ulungise kahle. Yeah. Liwamnandi ne? Nuka kamnandi shem. Kamnandi. Awuthami. Yabona ukuthi manje into engizowenza uzohamba ugoqene impahla yisifo. Akasakufuni. Ngizela ngilethe intombi yami ku-interview. Kwakuyintombi yakho. Angishelanga. Utshola uyiwani wena. Wena utshola uyiwani. Phelile. Hayi ungishelaphi. Beta wena. Akufuna uthami andemele ukwazi lokho. Akufake la ekhanda ugcwala isikopho. Enye into engifuna uyenza. Shaw welcome phela manje khona. Usigoka ngithi wena. Angithi ashaya. Hayi, shaya nangu welcome. Ngishaya nami. Ngishaya nami. Ngoba wena ukugcwali. Yeah. Lengane leya ikinto engayenzelanga. Uright phela bekuyisikhathi sakho. Nama kukho bengakwenzeli kona. Besenzelani? Bongenzelela. Oh, yeah. Izinto seziyabheda Azibheda izinto bengikubekezelela ukubheda kwezinto. Uyobhedayo. Wena ngipunching bag yakho. Mawubheka ngento yokushawa mina. Bengisula itafula ne ene belingenzela imali. Mawuphelelwa umsebenzi wena sekubona ukuthi kumele ube yisigora ushaye yena. Indaba ungehlisa. Nazi igore engangawe. Goroza phela nongoroza. Ngihamba ngumthole mina nabafana ekhoneni ngumyeke mina. Wena unenkinga uyayidinga iphela. Nje yimina. Urazi. Fice uzaceka buwena. Uright, ngiyabonga ungenza ngibe ngaka. Ngibona ngidufuzela kanjani? Dufuzela khona epholweni. Yebo. Yes. Ngisamthola usanendoda entsha. Ngihambile. Ubona ngibuye ehlanyeni. Ngeke. Calm down baba. Ehlisa umoya. Bengithi ayikho lento ngibizeleyo. Ayikho. Bengithi ngizomnyana no50 yokugibela eBree. Akawudeserve. Uziyavela kube kunama-taxi angithi fonela ilinye lama-taxi ake ngizokulanda. Fonela ilinye lama-taxi. Lale la. Ngilalephi? Hayi uzongenzani wena?
Uzongenzani? Wena, uzongenzani wena? Wena ngeke ungenze fokoli wena. Nix. Wena ungangijwayeli kabona ngishela ntombi. Ngizobe ngikakazele kona lokho ngishela ntombi yakho manje. Hawu. Afika kontanga skora. Skora. Nami ngicela ungiyekele ngikugokoze nomfana. Okay. Kwakuliwa la. Wena usala wena. Ngiyabonga welcome. Ngibonga ukuthi ungikhuze welcome ngoba ngizoboshwa. Ngibonile nje ukuthi awekho lama interview yaphansi kwesihlahla. Uright uhlala ubona moswena kuthona makhosi. Uhlala ubona konke. Na umgaqo uyakhupha ukubheka phezulu. Ungilandele nje uzobona. Awuzonya. Hawu, ungilandele uzobona. Wenze show umfunzi iphenti. Uzobona. Umfunzi iphenti. Zokukhamela minasi. Khathele mina zokukhamela uzobona. Noma ngahamba uzohamba phinde libuye. Ukuthi nepolo okwayo. Thengelakho nawe. Thengelakho nawe. Eyametsha vele. Angifuni. Ngithola ifunda isikole. Uright phela. Ayosebenza emaboneni. Atha kahle ungazongitshela manje. Mana usamphathi kahle manje mshaya. Awusamphathi. Iphi leyo mpathi? Iphi leyo mpathi? Mawucabanga ngibani ethi usangiphethe kahle wena. Ngabe ngila? Ngabe sila? Mina nawe? Ngabe sila? Woza nawe. Usile wena. Usile set too much. Ngamehla amakhulu. Ehamba ngathi uphethwe umkhondo futhi. Hamba ofa. Hamba. Fana amateksi akini ekulande. Hawu. Siyabonga uphumile empilweni yami. Amen. Igama lenkosi malibongwe. Hawu. Ufuna ukuyenza manje lento futhi. Usefuna ukudala uwrong manje. Unje bengifuna ukunibonisa ukuthi unjani. Ngifuna ukunibonisa. Why marubonga mshayi kwasendlini? Kuba waqala ukumbambabule yes. Yazi ne? Umuntu uma usamthanda kulula ukuthi wenze izinto. Right now ayikho into enzima ukuthi ngiyenze kuye because vele akusamthandi. Yeah, and ukwatile. Ngisamthandi like ngifurious. Yonke into ngayenza angishoni. Ngisho ngangilandela, vele uzongilandela. Ngisho ngangilandela anginendaba. Ngisho ngafe ngeteksi uzoyigibela. Anginendaba. Umgcwalisele. Futhi ke uDoma uthi bengaboni ukuthi usejola yedwa. Ngeke ukuthi ujola nomuntu uyamlawula. Ukhiss angigcine ngimcabuza nje. Kiss ke kungithinta nje. uDom futhi ikhanda lakhe asisebenzi kahle ile ishikho ayigundayo sister ngeke ngene ebhasini was welcome zokufaka ebhasini welcome faka ebhasini King Ginger Cream de la Cream ntwana seking indlovu bafethu it's going crazy it's going pinene sikonakele it's siphuthume lokushini sambisa unesister kubi konakele you know the story this is Home Affairs bafethu December ingozi ka December ngisacela sonke sibe safe nginithanda njengoba ningithanda take me home